Thina siyintsha enjani uma yonke into yethu imayelana nokunethezeka, siphume sihambe siyophuza, siphume amantombazane. Inkulumo yethu akuyona inkulumo eqhubekela phambili, kepha sanibona futhi sesiphinde sahlangana, siyanamukela. Namhlanje ngithathe lesi nqumo lesi sokuthi ngikhulume ngamaphuzu ebenginibekele wona ukuze nizowazi. Uma umuntu kubalulekile ukuthi ube nomoya ophansi, uzehlise, uphilele abanye abantu. Uphila kanjani nabanye abantu? Susa imali, hlale nabanye abantu, nikhulume, nibe ney'ngxoxo, ngoba manje inkulumo ekhulunywayo igxile kakhulu ekuthenini wenza imali engakanani, futhi yini ozimisele ngayo ukuthi uphumelele kule system eyenzakalayo njengamanje. Ama-podcasters, sengiqondisa inkulumo yami, laba abangosaziwayo, nabaculi, nabo bonke abantu abasey'nkundleni zokunethezekisa abantu. Uma unikela ngempilo yakho, usuke unganikeli ngempilo yakho kuphela, usuke unikela nangesizwe. Ngobani? Njengoba udumile ungosaziwayo, usuke uhamba neningi labantu elizimisele ngakho konke ukuthi nikulalele ukuthi uzothini, futhi yonke into osuke uyikhuluma ey'nkundleni zokuxhumana, komabonakude, isuke ikholekwa leyo nto, isuke iyiqiniso. Ngobani? Udumile, ungosaziwayo. Kodwa-ke esikhathini samanje esiphila kusona, yonke into evela kumabonakude, kulesa sikwele esenziwela ukuthi-ke abantu bagxile khona, bakholelwe ekuthenini yonke into evela khona iyiqiniso, futhi iyimpumelelo. Okokuqala, kwayilelo gama alinaso isidima, kodwa-ke lokho sekuzoba-ke inkulumo yangesinye isikhathi. Umuntu ofika ney'thembiso kusuke kuwumuntu ongenayo inqubekelo phambili. Lowo muntu loyo usuke umuntu osuke efuna ukuthola umbuso, okusho ukuthi ungumuntu ongumdlwembe, ngoba manje abantu abaningi ukuze bangene noma ukuze bafike embusweni, kumele bathathe inhlupheko yabantu bayenze ukuthi babe kuleli zinga abakulona. Okusho ukuthi inhlupheko nosizi lomuntu selaphendula ukudla komoya ukuze bezokwazi ukuthi bafunze le system le ekhona njengamanje, ukuze inethezeke, iqhubeke nokucindezela umuntu onsundu. Ngoba sikhuluma nje manje, iNingizimu ayikaze ibe nayo inkululeko, yayivele isezandleni zabantu abayimdlwembe, abangenza noma yini ukuthi banikele ngesizwe sabo. Ngakho-ke izinto ezenzakalayo manje akumelanga zisithuse ngoba ubengakaveli umuntu ozimisele ngokuthi sihlangane sisizane. Ngakho-ke ukuhlala la kanje sikhulume akusizi ngoba uma sithatha nje ukubheka, Vusamazulu, ubaba uKhwelo Mote wayekade edlulisa imilayezo ekhuluma nabantu. Inhloso yakhe kwakungasikona ukunethezekisa abantu, kepha kwakuwukubatshela iqiniso. Ngenxa yowukuthi-ke base benethezekile kule system yabelumbi, nawukuthi balahle amasiko abo, bancamele inkolo. Lokhu
kwagcina sekuphendukelwa ubaba uCredu. Sekuthiwa ungubaba omubi, ungubaba othakathayo. Loyo baba loyo manje into abekade eyikhuluma iyiqiniso, iyenzeka manje. Okubuhlungu, sonke sizothungela kwelibandayo ngenxa yezinto zokuthi asinaki konke, sifuna ukukwenza ngale ndlela le ekwenzelwe ngayo ukuthi kumele senze ngayo, kepha leyo ndlela leyo ayenzelwanga thina, ngoba manje akekho umuntu osithandayo, akekho umuntu ozimisele ngokuthi asisize. Manje sihlushwa ngisho namakhaladi. Ngakho-ke okusho ukuthi yonke lento yokuthi all nations must unite, it's imbumbulu nje eyenzela ukuthi abantu abansundu bangawini. Yize noma lento le ingamayelananga nokuba unqotshwe, kodwa kuhlezi kunabantu abalapha phezulu abazohlezi bevikeleka ngaso sonke isikhathi. Ngakho-ke uma sizohlezi sikhuluma kanje ey'nkundleni, kungabi bikho abantu abazamayo ukuthi kwenzakaleni inqubekela phambili, angeke kube lula ukuthi-ke senze noma yini, ngoba nalaba abafikile emva kwethu abebekade bekhona, kade sebephila ngayo le system lena, sebamukele nje ukuthi kumele sifunde ukuhlala endaweni enganalo uhlanga olwahlukahlukene. Kanjani? Ngoba kunohlanga olulodwa oluzohlezi luvela. Uma sesikhuluma ngey'nhlanga, umuntu onsundu uhlezi ezohlukunyezwa njalo. Ngakho-ke lento le yokuthi kumele silingane iphumaphi? Ngoba thina saphucwa ukulingana kwethu, kepha sifuna ukulingana. Thina siyintsha enjani uma yonke into yethu imayelana nokunethezeka, siphume sihambe siyophuza, siphume amantombazane. Inkulumo yethu akuyona inkulumo eqhubekela phambili, kepha kusuke kuyinkulumo emilela engayindawo. Ngakho-ke asikwazi ukuthi we are proud South Africans. Angisondele nje nhlobo nawukuba ileyo South Africa leyo, ngoba i-South Africa iyikhampani nje egcwele ama-employees, egcwele abasebenzi, okusho ukuthi balinde isikhathi esibalungele bona ukuthi basisuse bonke kuphele indaba yethu. Iy'ndaba ezibuhlungu-ke kayipheli, iqiniso ilona elibalulekile. Ukunethezeka komuntu esikhathini samanje akunamvuzo, ngoba isikhathi sokunethezeka isona esingekho. Yonke lento eyenzakalayo manje kwakuyinto eyahlalelwa phansi abantu abayishumi nambili ukuze sibe la sikhona njengamanje. Ngakho-ke vukani makhehla nendlovukazi ukuthi-ke nibe khona, hhayi ukuthi nibe khonele nina kuphela, kepha nibe khonele nabanye abantu, ngoba kwayona ipolitiki iqembu leli elisiphethe njengamanje lahlukumeza amazwe abahwebelana nabo kakhulu. Ngakho-ke kungenzeka sithi mase siqala sithi siyasukuma, singalutholi usizo ngenxa yokuthi sasuke samosha ubudlelwane esinabo, samosha ubudlelwane esinabo namanye amazwe. Sangafuni ukuthi sibe ikhontinente eyodwa, sibe i-Alkhabulani, kepha safuna ukuba i-Afrika enedimokhrasi.
ngoba okusho ukuthi ayikho into ekhona eyiqiniso emhlabeni uma umelumbi engakayitholi ayifake la ey'nkundleni zokuxhumana. Ngakho-ke uyabona ukuthi siyisizwe singabantu silimele kanjani. Ngakho-ke akubalulekile ukuthi-ke sithi sikhulumela ikusasa, ikusasa kube kuyinto engekho, ngoba ikusasa liyimbumbulu, ukuthembisa abantu into engekho. Thina siphila esikhathini samanje esiqhubekayo, phecelezi a continuous present moment. Ngakho-ke awukwazi ukukhohlisa abantu ngekusasa libe lingekho. Kunezinto ekuthiwa ziyi-history, kanti hhayi ngoba kunjalo ukuthi abantu sebazikhohliwe. Akukwazi ukuthi ngesikhathi esincane esingaka sesizuze izinto ey'ngaka. Thina impilo yethu isamile kahle kahle, ayikho into esisayenzile. Ukuze kube khona into esiyenzayo, kumele siqale manje. Nanoma ngubani oqhamukayo manje, intsha ekhona manje kube yintsha ezaziyo ukuthi ikephi, ingobani, yenzani. Yilokho-ke ebengizokuveza namhlanje, angizukwanda kakhulu, sizobonana futhi.